أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض، كل يوم هو في شأن. الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد، سبحان الله عما يشركون. Sengathi Allah angabusisa ukufunda kwezwi lakhe. Lelizwi lika Allah esilifundile lichazeka kanje: yisho, khuluma usho ukuthi uAllah munye, uAllah uzimele, akadingi lutho. Sonke sidinga yonke into kuAllah, yena akadingi lutho endalweni yakhe. Lam yalide, akazali, walam yulade, akazalwanga, walam yakun lahu kufuwan ahad. Endalweni yakhe ayikho into efana naye. Saya evesini lesibili okuyisura Rahman, evesini lesibili okuyisura Rahman, lapho uAllah ekhuluma khona ngomusa wakhe. uAllah uthini? Uthi yonke into ngelinye ilanga uAllah ayidalile uzoyibhubhisa, yonke into izobhujiswa, kuyosala ubuso buka Allah yena yedwa, ngoba yena uphakeme, uyena odunyiswayo, uyena uphakeme kakhulu. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Kuwo wonke ama-favors, yonke into umdali wakho akwenzele yona, ikuphi ongakuphika? Yas'aluhu man fi samawati wal ardi, yonke into esemhlabeni nasemazulwini icela ku-Allah yonke into, kumdali wey'nsuku, kumvelinqangi, yonke into eyifunayo. Kulla yawmin huwa fi sha'ni. Subhanallah, yonke into icela kubani? Icela ku-Allah. Wonke malanga, wonke malanga, wonke malanga, alikho ilanga lapho abantu bengaceli ngalo, alikho ilanga lapho indalo ka-Allah ingaceli ngayo ku-Allah. Wonke malanga ucela nawe wena ongamfuni u-Allah, kodwa okusalayo ucela kuye futhi uyakunika lezinto wena ozifunayo lokumphika. Ngiyabonga.